Ubani lo Umthandeni SK CD Cover 2025 siyakhipha ngoLwesine ntambama Vivani mhlaka 30 October Ningizimu Afrika. Isikhathi sidliwe yinja. Ithini-ke i-CD cover? Ithi-ke i-front seat yeah Umthandeni Gcomeleisha, umfo wamanqala, uMr Gucci himself, uMr Paris, the winner of the record of the year laphana kumasama awunyaka odlule, the winner of song of the year ukhosini uma kungena ku-2025 ngengoma ethi Gucci ehamba khona no-sis intokazi uMahu. Uthi-ke usezokhipha-ke umsebenzi-ke omusha walonyaka-ke, sizowulindela kakhulu i-CD cover, shuthi-ke i-CD emalangeni-ke noma-ke ngosuku olulandelayo sizobona ini i-track list laphana kwi-back cover, sibone labantu asebenzisane nabo, abantu abafeaturishile, sibone-ke ne-surprise ezobe enayo cause ubejwayele ukuthi kule minyaka emibili eyedlule kube nengoma ayenzayo, njengoba yenzile noLwa Ndlonkulu kule ngoma i-Paris laphana ngo-August ka-2023, waphinde wabuya ngo-October lapha ngakhona nentokazi uMahu ngo-2024 ethi Gucci, ingoma yagcina ishaya unyaka. Kwase kuba noNomcebo Zikode, ingoma lapha eyayithi ishephisi ejezini, waselandela-ke nge-album yakhe ethi Sigade Umzila, okuyingoma leyo Sigade Umzila ehamba phambili kuleyo album leyo, both on-Spotify naku-YouTube sina more than 10 million streams and views. Usebenza kahle kakhulu Umthandeni kule minyaka eyedlule, online kuningi akukhavile, kuningi akuzuzile, kuningi asekuvezile ngaye, because before u-2023 August i-online ubengayiphushi kanje, ibengamsebenzeli kanje, but now iyamsebenzela kakhulu. Namarekhodi amaningi eseniwabona enzeka laphana kumaskandi esebalwa kuyimanje, amaningi aqala kuyena, amaningi avela ngaye, amaningi avela ngokuthi yena afike nengoma ethi Paris. Ilapho kwabonakala uSpotify kanti uyenzeka kanje kumaskandi, okwaba yinto leyo-ke eyabe isivulela abanye abafowethu asebakwaziyo ukuthi benze iy'mangaliso. Kugcwele-ke umaskandi laphana ku-Spotify, kugcwele-ke umaskandi laphana ku-YouTube, kuyaphithizela. Sibonga nje amandla kamaskandi-ke nanokubambisana kwabafowethu endimeni ukuthi besazahle kangaka. Akube njalo ngoLwesine-ke, ey'bomvu nezimhlophe ama-Red Nation ayilindele ngabomvu. Abanye-ke abathanda komculo nje kaMthandeni abafisa ukwazi ukuthi-ke uzokhipha nabo balindele, kuyobe kulele kungalele-ke ngaleso sikhathi leso abantu belindile. Abafowethu-ke ama-album asawakhipha, usually kade bekhipha ama-EP, kodwa basasibona isidingo sifanele sokuthi umuntu a-release i-album. Lokho kuyabongeka ukuthi yena umuntu usawathemba amandla akhe, usabathemba abathandi bomculo ukuthi bazomsupport-a ngendlela. Kusazominyana-ke kakhulu ku-YouTube, nabanye basazokhipha-ke abafowethu or iy'ntokazi zakwethu, nisazobona ukuthi i-competition isazoba njani lapha nakuma-music charts, kusazophithizela-ke kuba ngo-opposition 1 laphana, nisazobona nje nani kuzoba nzima kanjani. Sibonga umsebenzi omuhle, sibonga i-cover sithi i-front seat enhle kangaka, sibonge kakhulu. Umculo wamaskandi asiwuphushe uye phambili sikhathi zonke, siphushe nje bonke abantu, singaphushi inkani, singaphushi ubuqhawe noma isidingo singasekho. Lokho kuhlale kushumayela ukuthi okubalulekile umculo ukuthi uhlale uphumelele. Nathi singamabhinca, ngoba uma uthanda umaskandi automatically bakufaka ukuthi ubhinca kulungileke. Nathi njengoba singamabhinca siyathanda ukubabona bephumelele beya phambili, bezuza okukhulu kunalokho sebekuzuzile. Kusazophuka imilando eminingi egameni likaMaskandi, kunabaculi futhi bazoqhamuka izinto ezintsha esingayibonanga before. Nisale kahle.